Sanibonani laba babukeli be-One Show Phakama, nibingelele sifundo. Siyacela nje si-One Show Phakama ukuthi mbukeli wethu u-like, ukhomente, usubscribe. Esiniphathele khona-ke babukeli bethu, uMshovo Gazo, owaziwayo laphana njengegidangoma legcwame elisha, ubezalwa-ke kuleli viki esiphuma kulo mbukeli wethu. Lapho khona-ke kuvele ukuthi akathengi ngani iwindi leli elisemva kwendlu le yangaphambi kwayo. Lapho-ke abalandeli bakhe bebekhala kakhulu nje ukuthi wagqoka kangaka kodwa iwindi lingathengiwe. Kube-ke sekuvela-ke ukuthi hhayi uMshovo ubey'zalela, ubekhohliwe nje nayo yonke indaba yamawindi. Kodwa si-One Show Phakama nathi sithanda ukuthi happy birthday uMshovo, igidangoma legciwane elisha. Ngoba ubona-ke iy'thombe mbukeli wethu, ngabe uthini wena umbono wakho ngalesi senzo sikaMshovo sokungafuni ukuthenga iwindi lalo irawundi? Kanti okunye sikuphathele khona mbukeli wethu, uBig Zulu ugadle kubaculi baMaskandi wathi ihlazo ukungena esiteji engayiphethe imayikhi. Lapho-ke kuyabonakala-ke abaculi abaningi baMaskandi bengena nje bey'phathele isiginci. Ukhalile-ke nokuthi isiginci sisuke singakhonekithiwe, kanti futhi nomculo kaMaskandi usuke engaphethe imayikhi nje ey'culela. Ube-ke esecela-ke ukuthi abaculi baMaskandi bephathe amamayikhi uma besesiteji, ngoba uma engawuphethe uphenduka ihlazo. Siyacela nje ushiye uvo lwakho mbukeli wethu ngalolu daba, ungakhohlwa ukulayikha nokukhomenta. Ngiyabonga.